ingayizivela inkosi yosho uMadlara phansi kwabantu ba-Afrika nomatsibane umuhle ngane yabantu she umuhle ngane yabantu umuhle mntana womuntu umuhle ngane yabantu Tom Bailey Music. bakhala bafana siyakhala izinsizwa lapho dlula khona umuhle ngane yabantu umuhle mntana womuntu umuhle ngane yabantu mawubheka lena bayakhala mawubheka ngapha bayaqalaza shebabhem hayi angizile kabi isigugulo sikazwelonke isiqhinqo SA u2bars onensimbi ecijile ngaphambili nangemuva ayikhahlele iyaqeda ingudla mahlathi into egudluzelayo into ehamba njalo ithunqa into lonke izwe leli streetwise umgaqo ohamba mahumusho uyalazi ihuzu wena yisho umlenze izonivala kahlana yosikhotheni nensutsumbana yephara impijanyana ngenkosami ukuyipharana yebo bafowethu nonke ephinapi lapho okukhona khona umuntu eMzansi Afrika lo esiwakhele njengamanje kune interview iKwenkwezi FM isikhathi 4:15 manje nje maduze bafethu ngisacela ukuthi nibeke indlebe lapha ya nizwe ukuthi isigugulo siniphatheleni bafethu ngaphandle kwena ngilutho ufuna ngikusho lokho noma nje ngingaziphakamisa nje ngizenza into engeyona ke noma kungekho kokuhleke ngami ke bafowethu ke kunjalo njengoba ngisho nje ngicela ukuthi nibeke indlebe lapha ya 4:15